Ngisacela ukubingelela esihlangene nabo ey'nkundleni zokuxhumana egameni likaJesu. Okhulumayo uMthokozisi wakaDlamini, ngingumntana kaNkulunkulu osindisiwe. Namhlanje ngisacela eh noma ngathi ngithi ngiyafisa sikhulume ngokulandela uKristu. Ngoba into ekumele siyibheke ukuthi yes uKristu siyamazi kodwa siyamlandela na? We know Christ but are we followers of Christ? Ngoba liyasho izwi encwadini kaMateyu ukuthi eh uJesu ekhuluma la ethi asambe senze izizwe abafundi. Ngifuna nje ukugxila kakhulu kuleli labafundi. Eh ngoba bazalwane uma sizokhuluma ngabafundi disciples ngifuna nje ukwenza i i-example yokulandela uKristu. Ngoba uma sibheka uYouTube uYouTube uma uzongena kuwona ukuhlangane namavidiyo amaningi ahlukene ahlukene ngamakhathegori amanye ahlukene ngama-topic amaningi kakhulu kodwa out of wonke lama-topic ahlukene kuyaba khona le topic le eku-interestayo wena ugcine usuyilandela ugcine usubuka amavidiyo ayo. The more uyibuka leyo topic, the more interest yakho ikhula. Kodwa manje for you to get more recommendations ngale topic oyi-interestile le oyilandelayo uyasubscribe ku-YouTube kuze the next time ubuyela ku-YouTube akusaveli ama-topic ahlukene, akusaveli ama-category ahlukene kodwa sekuvela le topic bokade uyilandela. Glory to God. Ngoba bazalwane la emhlabeni ziningi ifundiso ezihlukahlukene ezinye ezingakhulisi ezinye ezibhidlizayo. Thina we are privileged ukuthi sakwazi ukuthi sithole izwi, izwi libe well spread. Sakwazi ukuthi kube khona abafundisi phinde futhi kube khona iBhayibheli. Kodwa asingagcini ngokulifunda, asingagcini ngokufunda ngoNkulunkulu, asingagcini ngokufunda ngoKristu, kodwa simlandele. Let us be followers of Christ. So lento yokuba i-follower eh ke kube i-term e-broad kakhulu ngoba nami kungaba khona izinto engiyilandelayo omunye ngaba khona izinto azilandelayo kodwa if sizothatha le gama lokulandela and exclusively link it to Christ, that's where you become a disciple, a follower of Christ. Namhlanje ngifuna ukuthi ngingene nje kulo topic leyo of becoming a disciple. Eh sisangena kuyona le topic le yokuba i disciple. So i definition yayo ithi a disciple is someone who follows Jesus, learns from him, obeys him, becomes like him and help others follow him. Ngoba lento ayigcini ngokuthi simazi uJesu. Kodwa we are called to be like him and we are called to live a Christian life. Futhi ayingagcini lapho. Kumele futhi sihambe ngoba phela thina sesikufundile lokhu sesiyakwazi. Phinde futhi sihambe sifundise nabanye. Lento yokuba i-disciple ayingagcini thina kuphela kodwa futhi sihambe sidlulisele nabanye and make others disciples. Ngoba liyasho izwi la uLuke chapter 9 verse 23. Uthi uJesu wayesethi kubo bonke uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. So yabona ukuthi lana ngoba ithi imihla ngemihla asikho isikhathi esilimitiwe. Kumele uJesu Kristu simlandele izinsuku zonke, sikhathi sonke. Futhi uma ubheka futhi la uJesu uma ezokhuluma kuyaba khona la edlulisa izwi. kwabafundi bakhe, iphinde futhi kuba khona la edlulisa izwi kuwona wonke umuntu. So uyabona ukuthi lana uJesu lezwi wayidlulisa kwabantu abaningi. So wayengayilimitanga lento ukuthi ayidlulise kwabantu abathize. And to be a disciple akugcini ngabantu abathize, kodwa kusibizela ukuthi thina sonke sibe ama disciples. Ngoba uma kuthiwa you are a disciple, you follow Christ and Christ only. You learn all things from Christ, you obey Christ, you become like Christ and you help others follow Christ. Ngoba ikifike ke imibuzo ukuthi okay, mina ngizazi kanjani ukuthi I'm a disciple? Ngoba kuyaba khona ama points noma ama marks la khona aba i-evidence of you being a disciple. Ngoba uma sifunda la encwadini kaMathewu chapter 7 verse 16, ithi you can identify them by their fruits, that is, by the way they act. Can you pick grapes from the thorn bushes or figs from the thistles? So lana ayigcini kuphela ngendlela obukeka ngayo noma ayigcina nendlela wena oyiyona, kodwa nangendlela okwenza ngayo. Discipleship is not only on how you look, but also it counts on how you act towards other people. So sisangena ke kulama points, ngoba kunama points ambalwa kumele siwabuke that are evidence of you becoming a disciple. So elokuqala ipoint lithi a disciple loves Jesus above everything else. Sifunda lana ngokuka Luka chapter 14 verse 26, lithi uma umuntu eza kimi engamzonda uyise nonina nomkakhe nabatwana nabafowabo nawodadewabo, yebo, lokuphila kwakhe, angebe ngumfundi wami. Leli linzima kakhulu ke, ngoba manje yabona ukuthi niyasho la ukuthi you deny what you love. And if ubheka le distinction lena, noma kusetshenziswa amagama lawa aharsh kangaka, kodwa akusho ukuthi labo badenayayo kahle kahle kumele ubazonde. Ukuthi kuphela akumele ubabeke phambi kukaNkulunkulu, kumele ubabeke phambi kukaKristu. Ngoba uma sikhumbula uJesu ehamba ngasolwandle eGalile, la khona wabiza abafundi, washo kubo ukuthi ngilandelini, ngiyakunenza nibe ngabadobi abantu. Yabona ukuthi abafundi bashiya konke lokho ababekwenza, balandela uJesu. Ngoba uma uJesu esekubize for a mission, uma uJesu esekubize for a purpose, shiya konke lokhu obukade unakho. Ngiyazi kuyaba nzima ngempela, kodwa ukushiye umlandele uJesu, ukushiye konke umlandele uJesu. Glory to God. Lana ngoba sesikhulumile ngokuthi you deny what you love the most and you deny whom you love the most, ipoint lami lesibili lithi a disciple denies self. So yabona ke manje ukuthi okay, suba denyile ke obathandayo, manje futhi ke sekubiza ukuthi nawe uzideny. And futhi coming back to that first point ukuthi okay, same as labo obathandayo, ukuthi awudi hayi ukuthi usuke ubazonda, ukuthi okay, i-relationship yakho nabo ngeke isaphinde ifane noma ngeke usamthanda ngendlela efanayo. Same with yourself, akusho ukuthi ngoba uzoyidenaya sekumele manje uyizonde, ngoba manje wena usukhethe indlela yobuKristu, sekumele manje uyizonde ungasayinakekeli. Kodwa it calls for you to deny what you like, usidinaye ubuwena bakho to follow Christ. So uma sibuka lana buzoyidinaya, kuyaba khona indlela okumele uyiphathe ngayo, nendlela kumele ubone ngayo izinto empilweni, nangendlela ocabanga ngayo, ocabanga ngayo, ngoba manje imicabango yakho ayisemele manje ibe ngawe, kodwa semele kube noNkulunkulu, kube noKristu phakathi. So ngenze nje isibonelo ukuthi okay, uma uzo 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 uzoyibuza umbuzo ukuthi kahle kahle impilo yami ibheke ngakuphi. Ungawusabuza umbuzo kanje loba lo mbuzo lona usungawe. Kodwa buza ukuthi uNkulunkulu uhlele nempilo yami. Yabo lapho ukuthi awusa awusa awusayifaki wena le mbuzo awusagcini kuwena phela kodwa sekunoKristu phakathi. Lo mbuzo lona usunoNkulunkulu phakathi. Glory to God. Ngoba uma sibheka la bazalwane uJesu before he was betrayed by Judas. UJesu wathandaza. Wathi kuLuke chapter 22 verse 42. Wathi, "Father, if you are willing, please take this cup of suffering away from me. Yet I want your will to be done, not mine." Glory to God. Yabo ukuthi lapho already uJesu he has given to God's will. Yena akasayinakile i-suffering azodlula kuyona kodwa useyinikele kuNkulunkulu. Ngoba uma uyi-disciple izoba khona i-suffering, kuzoba khona umzima, kodwa kunikele konke kuNkulunkulu. Ungashiyi lutho ngawe, ungashiyi lutho ngabantu obathandayo kodwa nikela konke kuNkulunkulu. Ungashiyi lutho. Ngesinye isikhathi kuyaba nzima ngempela ukuhlukana nezinto oyithandayo noma ama-habits obukade uphila ngawo. Kodwa ke liyasibiza ukuthi let us deny ourselves and that God's will work upon us. Lana ke uma sikhuluma ngokuyideny ke ukuthi okay ke sesiyidenyile ke isithini direction. Unumber 3 uthi a disciple abides in God's word. So ngicela ukufunda la ngokuka John chapter 8 verse 31 to 32. Uthi khona uJesu wayethi kubaJuda abasibekholiwe nguye, uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili, niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Glory to God. So elesingisi lithi Jesus said to the people who believed in him, "You are truly my disciples if you remain faithful to my teachings, and you will know the truth, and the truth will set you free." So asihlale ezwini likaNkulunkulu ngoba ila khona sizolazi iqiniso. Let us obey God's word. Asingahlukani nezwi. Like le lento yezwi futhi akungabi into esiyenza occasionally noma sibe nezikhathi esiyenza ngayo phinde futhi sibe nezikhathi la singayenzi ngalo. Kodwa akube impilo, akube ipattern esiphila ngayo. As a disciple kumele uphile ngezwi. And you must be obedient to God's teachings. Nezwi likaNkulunkulu. Ngiyazi esinye isikhathi sike sifune ukufunda kakhulu kulaba abasifundisayo because vele i-disciple so kuwumuntu osafundiswa. Kodwa nenye into futhi kumele siyithobele izwi likaNkulunkulu. Enye into kumele kube iyona esilidayo empilweni zethu izwi likaNkulunkulu. Sihlale ezwini, singahlukani nezwi. Ngoba zalwane uma sibuka la ithi la encwadini amaHubo 119 verse 105 uthi izwi lakho liyisibani ezinyaweni zami nokukhanya endleleni yami. Yabona ukuthi izwi ilona elikhanyisela indlela zakho. Ngoba ngesinye isikhathi kukhona imicabango oyitshela ukuthi yona ihambiselana nokukholwa noma kuhambiselana ne-direction kaNkulunkulu, kanti esinye isikhathi kukubizela ukuthi ufunde izwi ukuze ubone ukuthi le ndlela le noma le situation ungayathanda kanjani. Because yes, siyakholelwa impela ekutheni ukuthi okay ngoba uNkulunkulu esiphila umusa usiphe ne-wisdom. Kodwa manje kukhona ezinye izimo esibiza ukuthi singene ezwini, sibone ukuthi izwi lithini ngalezi zimo nokuthi sidlula kanjani kulezi zimo. Glory to God. Ngoba izwi yilona elikhanyisa izindlela zethu. So sisaqhubeka bazalwane la unumber 4 uthi a disciple loves other believers. Yabona ke le ngiyazi ke ike ikithinta abantu abaningi kakhulu lento yokuthanda omunye umzalwane. Glory to God. Ngoba manje uma ubuka ukuthanda umzalwane lento sike sibuke ngaphandle kuphela ukuthi okay at least ke beng-acte ngathi ngiyamthanda noma at least bengibonile yena ukuthi hayi ngathi lo uyangithanda, kanti le nto ayigcini ekuboneni, kumele ngempela ngempela umzalwane umthande. Umthande enjalo, ngoba ngesinye isikhathi uma uhlangana nabazalwane, siphuma kwizimo ezithize, siphuma endaweni ezihlukene. So ngesinye isikhathi ama-situations abantu bayithatha ngendlela ezihlukene. So akusho ukuthi ngoba lo mzalwane ukuthinte ngendlela wena ongayithandanga, noma mhlampe-ke indlela enze ngayo towards you, mhlampe wena bongayithandanga, kodwa kubiza ukuthi umthande umzalwane. Because ngiye ngizwe ubaba ezenzele isibonelo sokuthi umzalwane benginyathelile nje, into encane nje, ukunyathela, ukunyathela, abanye abantu bayaphuma emntwini ngokunyathela, ngokuthi nje ungcolise isicathulo sakhe esimhlophe. Kodwa kuyasibiza ukuthi noma ikuphi okwenzakalayo, mthande umzalwane, mthande umzalwane, ngoba bazalwane, lana it goes back to you also, ngoba manje lento ingalimaza wena, phinde futhi ilimaza abazalwane, ngoba manje umzalwane engakulimaza, nawe umlimazi. So lento yothanda, yabona ukuthi manje ngikhulumile ngokuthi umzalwane uma ekulimaza noma uma kwenzeka something towards you, ukuthi mthande. Kodwa ke nawe ke ke ngoba umzalwane uyamthanda, akungabi izinto ozozenza ezizolimaza umzalwane. Angabi khona manje izinto wena oyicabangayo, oyishoyo noyihlebayo ezizolimaza umzalwane. That doesn't show love. Ungasho ngomlomo ukuthi uyamthanda, kodwa umhlebe eceleni. Ungasho ukuthi uyamthanda, kodwa eceleni kukhona izinto ozenzayo ezimlimazayo. So lento ayibi one sided ukuthi kube ukuthi umzalwane uyena olimaza wena, kumele umthande, kumele uziforce, noma kumele wenze izinto ukuthi umthande. Cha, umthande, kodwa at the same time nawe awungazenzi izinto ezizolimaza omunye umzalwane, ngoba phela kuyasibiza as disciples ukuthi sibathande abazalwane. Glory to God. Ngoba siyazi ke bazalwane, ezweni la khona uJesu egeza izinyawo zabafundi, abafundi bakhe, ngoba uJesu yabona ukuthi lapho, because phela wena kuyibuka ngaphandle, ubuka le position uNkulunkulu abeka uJesu kuyo. So wena so expect ukuthi kukhona ezinye izinto uJesu angeke azenze, kodwa yabona ukuthi uJesu uyayithoba ngenxa yothando ayenalo ngabafundi bakhe, ngoba phela uthando lihambiselana nokuyithoba. Alukho uthando lihambiselana nempakamo. Yazi kukhona abantu abavele bathi hayi, bayabathanda abantu, kodwa uthi uyabheka indlela ekutha ngayo, unempakamo. Uzombona ukuthi umuntu, yabo, manje useyadelela, kodwa manje yena umbona ukuthi hayi kona uyabathanda, uyabanakekela, uyakwazi ukuthi ababhekelele ey'ntweni, kodwa manje yabona ukuthi le nto impakamisa khona kuyena. Kodwa nathi sibe njengoJesu, ukuthi noma uNkulunkulu esesibekile kulama positions through grace, ngoba phela asiyibekanga thina, umusa kuphela osibeke lapha nobuhlakani bakhe uNkulunkulu, angabi manje ukuthi ngoba sesibathanda abantu kodwa sicashe, ngoba sesinempakamo futhi sicashe ngothando esinalo ngabantu. Kodwa kusibiza ukuthi nasethandweni lethu sizithobe, sizithobe, ngoba yinto enkulu e-affecta kakhulukazi abazalwane. Ngoba namhlanje ngifuna ukukhuluma nge-disciple, angifuni nje ukuphumela eminyango ngikhulume ngabanye abantu, kodwa ngifuna ukukhuluma nge-disciple, umzalwane nomlandeli kaKristu, ukuthi mzalwane, thoba, uthobe, ngoba uthando aluhambiselani nempakamo, uthando luhambiselana nokuyithoba. Ayibonga inkosi. Saqhubeka lana, number 5, a true disciple bears spiritual fruits. Lena ngiyithanda ke, ngithanda kakhulu. Ngicela ukufunda la encwadini uJohn 15 verse 7 yak 8. Uthi, "Uma nihlala kimi, namazwi ami ehlala kini, ngiyakucela enikuthandayo nikwenzelwe. UBaba uyakhazimuliswa ngalokhu ukuba nithele izithelo eziningi, nibe ngabafundi bami." Ngiwelele kwelesingisi. "But if you remain in me and my words remain in you, you may ask for anything you want and it will be granted. When you produce much fruit, you are my true disciples. This brings great glory to my Father." Okay, spiritual fruit, lelo gama lilodwa asilibheke. A spiritual fruit is the outward evidence of the inward work of the Holy Spirit. Ngicela ukuyiphinda leyo. What is a spiritual fruit? A spiritual fruit is an outward evidence of the inward work of the Holy Spirit. So spiritual fruit, bazalwane, it is an evidence of the transformation you've had within you. Ngoba baningi abazalwane abaclaim ukuthi they are transformed by the Holy Spirit. Baningi abazalwane bathi they are transformed by God. Kodwa what is the evidence? Where is that spiritual fruit? Ngoba phela if sikhuluma nge-spiritual fruit, ila khona sesibona ukuthi okay, kukhona lokhu kuguquka kube khona ngaphakathi kuwo. Siyawubona uMoya oNgcwele usebenza through you. Ngoba phela, yes, kukhona izinto ozokwazi ukuzenza uwedwa, kukhona ama-transformations adinga ukuthi abe between you and God, but what is the evidence? Ngoba ekugcineni, to be a disciple, there has to be evidence, babone nabangakholwa ukuthi hayi, lo muntu lo unayo uKristu, uhamba noKristu. But what is your evidence? Ikuphi lokhu wena okuvezayo? Udinga ukuthi uzokusho, kodwa ikuphi lokhu wena okuvezayo as evidence that you have been transformed by the Holy Spirit? Ngoba baningi abazalwane abangena ekukholweni, and ungena kwabo, they are genuinely sebayangena ezweni, bayangena ekwabeleni izwi likaNkulunkulu, kodwa manje siyabona i-distinctions between umuntu who was transformed and umuntu who wasn't transformed, ukuthi okay, lo uyangena and ngiyabona ukuthi uyafuna ukuyenza lento, kodwa manje kukhona la kusafanele kulungiswe khona, because ekugcineni singayikhuluma i-transformation as into eyenzeka ngaphakathi kithi, but we have to see the evidence. Kumele sibone ukuthi imisebenzi kaNkulunkulu iyasebenza kuwe as a disciple, kubona abangakholwa, babone ukuthi lo muntu lo is actually a disciple of Christ. So lana besikhuluma ngama-fruit. So lento i-transformation ke ngingene ngayo mhlambe ngesinye isikhathi in detail, le transformation and le ama spiritual fruits, ngoba we have different spiritual fruits. Yes, yaba khona le spiritual fruits le eqhamuka through the transformation of the Holy Spirit, kodwa ahlukene ama spiritual fruits, ngoba we have a spiritual fruits of character and then we have a spiritual fruit of obedience. Yabona ukuthi seyahluka manje. Akusho ukuthi ngoba utransformed uyohlezi uzowenza izinto eziright, kodwa yabona ukuthi kukhona eye character, ukuthi okay, wena ubani as a person. Phinde futhi kube khona eye obedience, ukuthi okay, yonke imiyalelo kaNkulunkulu, konke lokhu uNkulunkulu akuyalela ngokho, nayo yonke i-direction uNkulunkulu akuhambisa ngayo, uyayithobela yini? Ngoba phela i-spiritual fruit is not only ukuthi wena uhlezi uhlonipha, wenza kahle, bakubona, kodwa ahlukene. There are criteria within the spiritual fruits. Phinde futhi sibe ne-fruits of good works, lade ngiyibala ukuthi okay, usuyambona kumuntu ukuthi hayi, he was transformed, wenza kahle, uyahlonipha, nendlela aphila ngayo, nendlela ayiphethe ngayo. That's the good works. And then the fruits of production, ave libalulekile kakhulu, ukuthi okay, wena wafika kuNkulunkulu, wafika wamkela izwi, wamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho, kodwa manje phela usuyigcinelani kuwena lento? Sokuwena wedwa manje oso enjoya the benefits of being a child of God. Udlulisele, have that fruit of reproduction. Nawe baproduce abantu abazoba ama-disciples of Christ. Have that fruit of reproduction, ube nayo. Ungasabi ukukhuluma ngezwi, usho ukuthi usemsebenzini, usey'koleni, ngisho kuthiwa ukwama-conference, ngisho kuthiwa ukwama-meeting, ube ukuthi nje uzame nawe uvule i-meeting ngomthandazo kwabantu abangakholwa. Yazi, ngesinye isikhathi lento yama-fruits of transformation, noma athi ngithi le fruits of production, le fruits of production, ngesinye isikhathi uyayi-initiate, kodwa kufika la khona ungasayi-initiate, umuntu akubone ukuthi okay, nangu umuntu oyi-disciple, kube ukuthi sekuyibona abantu abakucelayo ukuthi uthandaze kwi-meeting noma e-office, bekhona izinto ezama-challenges, babuke wena as the spiritual guide ukuthi okay, le challenge lena singayi-achieve kanjani. Yabona ukuthi lapho you have been given an opportunity to share the word of God. Ungasayiyeki lelo thuba, ungasho ukuthi hayi phela. Ngoba ngikholwa yabo, ukhulume ngezwi, ulikhose futhi izwi likaNkulunkulu. Ungasabi ukukhotha izwi likaNkulunkulu. Ngisho uthi ukhuluma nabantu abangakholwa. Uma i-opportunity ivuleka ye-fruit of reproduction, ungasabi. Ukhulume ngayo uNkulunkulu. Yes, kuyafika la bezo-challenge khona, because ngeke ngifise ngesinye isikhathi ngiye ngikhulume ngama-challenges of being a disciple. Kodwa ziyafika izikhathi la khona you are being challenged ngalokho okukholwayo. Kodwa have that fruit of reproduction. Akungasuki kuwe. You must bear these fruits of the Spirit to be a disciple of God. So, number 6, a disciple obeys Christ. Glory, glory to God. Lena ke ngoba kukhona u-abide no obey. Kukhona u-abide no obey. Ngoba uyabona ukuthi umehluko wakhona, elinye lichaza ukuthi uyayithobela imithetho. Glory to God. Bese kuthi elinye selikhuluma manje ngoku-understand izwi. Si-understand izwi. Ngoba manje sinye isikhathi esemaningi ama-interpretations. Semaningi kakhulu ama-interpretations ezinto eziningi, nani nasezweni sekukuningi oku-interpretwayo. So lana ngifuna ukukhuluma kahle kahle ngokuthi understand izwi laNkulunkulu, ulifunde izwi, understand. Ngoba manje uku-understanding kwakho, that's where you trust Jesus Christ. That's where you trust God's plan within your life. That's where you trust God's purpose for your life. Ngoba manje awusalifundi ngenxa yokuthi uyadlula, kodwa manje usuyali-understanda izwi. Ngoba phela ngithi la, a disciple obeys because they trust Jesus, not because they're trying to earn his favor. Glory to God. Yabona ukuthi lapho sikwenza lokhu ngoba sithemba uJesu. Ngoba asemaningi kakhulu ama-imitators. Abantu abayitshela ukuthi izwi bayalazi. Ngesinye isikhathi baze ba-pretend. Ngesinye isikhathi indlela abaphefuma ngayo uzibone sengathi uyena ongcono. Kodwa yabona ukuthi lapho they trying to earn lento abafuna ukuyi-earna. Ngesinye isikhathi angifuni ukuthi bafuna uku-earna God's plan or bafuna uku-earna i-God's purpose for their life. Ngesinye isikhathi, because ekugcineni lento i-lead towards malicious acts. Gcina umuntu esesebenzisa izwi likaNkulunkulu, esebenzisela izinto ezingafanele. Kodwa trust God. Phinde futhi you must understand God's word. Understand uNkulunkulu and obey his word. Obey God's word. Ngesinye isikhathi ke lento ye trust iba nzima kakhulu, ngoba sikhulumile ngokudenia izinto ozithandayo. Ngoba phela uyayidenia, but what is the reason of you denying those things? Because you trust God's plan. You trust being a disciple of Christ. Ngoba siyakhumbula lana uAbraham, la khona uNkulunkulu embiza ukuthi azo-sacrifice indodana yakhe uIsaka. Ukuthi lana uyacabanga ukuthi into kanje, umuntu omthanda kangaka, ingane yakho, ukuthi uyi-sacrifice, because ngesinye isikhathi thina we are willing to sacrifice izinto ezincane kakhulu ngenxa yokuthi sezahlala kakhulu enhliziyweni zethu. Kodwa ubhekisise la ukuthi uNkulunkulu lama test lawa akawanikezi noma ubani. Usuke eyibhekile inhliziyo yakho, because God knows your heart. Esinye isikhathi kukhona ama challenges akumele aqhamuke empilweni yakho. Not ukuthi azodestroy, kodwa vele uNkulunkulu usuyayazi inhliziyo yakho ukuthi injani. Ukuthi umuntu ozokwazi ukuthi overcome lama challenges. Umuntu ozokwazi ukuthi azo sacrifice ukuze akwazi ukuthola umbuso kaNkulunkulu. Glory to God. Ngoba liyasho izwi kuJames 1 verse 2 to 3 ukuthi testing your faith produces steadfastness. Have the willingness to sacrifice. Ungasabi ngenxa yokuthi kukhona ozokuluza, ngenxa yokuthi uzogain okaNkulunkulu. Ungasabi ukuthi khona uzokuluza. Yes, khona uzokuluza. Kukhona la isikhathi uzolahlekelwa izinto oyithandayo, but you'll gain something greater. You'll gain much greater. Ukuthi nje kuphela have the willingness to sacrifice. Have the willingness to obey God's word and obey God's plan within your life. So lana bazalwane, siku number 8. Number 8, bazalwane, ile ebekade nje ngimention throughout my teachings. Ngiyabona ukuthi kuwona wonke ama point ami lena bengasali. Ngiqale ngayo futhi sengizovala ngayo. Ukuthi singaba nakho konke lokhu, kodwa phela akungagcini kuthina. Let us make other disciples. Sikwazi ukuqhubeza lento nathi esayithola. Ngisafunda la ngokuka Mateyu chapter 28 verse 19 ya 20. Uthi, "Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nibabhaphathise egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele. Nibafundise ukugcina yonke enginiyale ngakho. Bhekani, mina nginani izinsuku zonke ukuze kube sekupheleleni kwezwe." Because every believer is called to share the gospel. We are called to encourage others and we are called to help them grow in Christ. Ngoba phela a disciple is not only a learner. Because siyafika lesigaba i-disciple semele naso sifundise. Because ngiya-understand ukuthi as a disciple you are a follower of Christ, noma kukhona la khona ulandela umuntu okufundisayo lo uNkulunkulu asebenza ngaye. Kodwa phela akufika isikhathi nawe ke usukwazi ukuthi lento obukade uyifunda, and esinye isikhathi akumele kuze ukuthi ulinde isikhathi mhlawumbe esithize, ngoba siyaba nale tendency le yokulinda a certain period, ukuthi angazi yaqhamuka kanjani lento, ukuthi okay, at least uma sengingene endaweni for more than something years, ukuthi okay, hayi ke, sengakwazi ukuthi ke ngizoshumayeza abantu. No, yazi, esinye isikhathi lento oyifunda manje, uma usuyifundile, wayi-achieve, wayi-understand, nokuthi ngesikhathi i-challenge emayelana nalento ade uyifunda yafika, wayi-overcome, ayingasahlali kuwena. Ngisho kuthiwa ukufika kwakho ekukholweni nokuhlala kwakho ekukholweni akubanga isikhathi eside kakhulu, kodwa akungahlali nawe lokho, kudlulise komunye, ukuthi hayi, nami ngaqala la, ngaba la, sengila. Ukudlulise, ungasabi futhi ukudlulisa, ungasabi ukudlulisa, ngoba bese ukhuluma on one of our greatest disciples, uTimotheo, ku2 Timothy chapter 2 verse 1, uthi, "Timothy, my dear son, be strong through the grace that God gives you in Jesus Christ." Yabona ke lana, okay, sesifikile isikhathi sokuthi okay, seliyavuleka ithuba lokudlulisa lokhu nawe wakuthola. Like, ungathembela emandleni akho, kodwa azi ukuthi konke okuqhamuka kuqhamuka through the grace of God. Yabona ukuthi lana uPaul assures Timothy ukuthi lokhu akwenzeki ngamandla akho, kodwa kwenzeka ngomusa kaNkulunkulu, ngoba thina sithembele kakhulu emandleni ethu, ngoba amandla ethu kukhona la efika agcine khona. Yes, esinye isikhathi omunye azayi overestimate, kodwa azi ukuthi amandla akho kukhona la afika azagcine khona. Kodwa themba ukuthi konke okwenzakala empilweni yakho is through the grace of God. I-grace is there to back us up in tough situations. Lento ye-grace ave ibalulekile kakhulu empilweni zethu, ngoba amandla ethu siyathembela kona impela. Esinye isikhathi uze uthembele ebuhlakanini bakho, kwesinye isikhathi i-grace izidlule ubuhlakani ngendlela, if uyibukisisa kahle lento, ngoba ezinye izinto vele ubone ukuthi hayi, uNkulunkulu ube nomusa nawe ukuthi lokho kwenzeke. So uyabona ukuthi uPaul assures uTimothy ukuthi hayi, ungathembeli emandleni akho, kodwa through the grace of God uzokwazi ukwenza. Siqhubeke nayo, 2 Timothy chapter 2 verse 2, uthi, You have heard me teach things that have been confirmed by many reliable witnesses. Now teach these truths to other trustworthy people who will be able to pass them on to others." Glory to God. Yabona ukuthi ke sazoba nje mhlambe nesinye isikhathi sike sikhulume ngomfundisi, teacher, because Angifunanga ukuyihlukanisa lento yomfundisi ne-disciple. Kahle kahle kuyiphe ehambiselanayo ukuthi okay, umfundisi ngoba efundisa la, i-disciple iyabamba la. Ikuphi umfundisi akwenzayo, ikuphi i-disciple ekwenzayo. So ke sithinte kulo topic ngesinye isikhathi. Kodwa uyabona ukuthi usubonile ke ubaba uyashumayela esontweni, ziningi inkonzo ezenzakalayo, ziningi imfundiso esiyitholayo. Azingagcini kuthina. Ngoba phela usuyibonile, usuzizwile. Hamba udlulisele kwabanye. Hamba udlulisele kwabanye. Nokuthi futhi ngingayibheka, ngiyayibuka lento yoku yoku yokudlulisa izwi ukuthi ngoba ethi lana, "Now teach these truths to other trustworthy people who will be able to pass them on to others." Lento yabona ukuthi as a disciple iyakubiza ukuthi ube nehlo elibonayo, ube umuntu vigilant, ngoba manje yes, you've been given this grace, you've been given this gift and you've been blessed ukuthi kube khona umuntu ozokufundisa. Kodwa nawe uma usudlulisa, akubizile ukuthi sidlulisele kunoma. Yes, izwi liyasibiza ukuthi sisikwazi ukudlulisela to as many people as we can, kodwa as a disciple kumele ube nalo ihlo lokubheka ukuthi izwi lakho udlulisela kuba, because kumele udlulisele kumuntu omethembayo ukuthi naye they will become a disciple, akwazi ukudlulisela lento wena umfundise yona kwabanye abantu. Yes, kuyofika isikhathi la khona we bring the masses back to Christ, kodwa as a disciple, as we are still growing the church, as we still growing indlu yakaNkulunkulu, asibabheka abantu sibadlulisela izwi, sibadlulisele sazi ukuthi naye mase kufika isikhathi sokuthi akwazi ukudlulisela kwabanye, uzodlulisela ngendlela efanele. So saqhubeka nalana ke ku 2 Timothy chapter 2 verse 3, uthi, "Endure suffering along with me as a good soldier of Jesus Christ." Yabona ukuthi ke akubi nzima ke like ukudlulisa izwi no no nokuhamba kushumayeza izwi nokukhuluma ngabantu ngoJesu Kristu, akubi lula, akubi lula. Kuyaba nzima ngempela, ngoba ngesinye isikhathi sokungazi lo muntu loyo lento wena uyidlulisa kuzo ithatha kanjani. Kodwa liyasibiza ukuthi let's enjoy the suffering. Ngesinye isikhathi siyothukwa ngalento esinayo, sizothukwa ngalokho esikwaziyo, kodwa let's enjoy the suffering, siqhubeke sidlulisiswe, singasabi. Yabo, lento ibuyela back ekusabeni, ukuthi singasabi. We have to have the spirit of endurance, sikwazi ukuthi uma kusibiza ukuthi singene endaweni sikhulume ngoJesu Kristu, singahluleki. Yes, bazosithuka abantu, bazokhuluma kabi, kuningi vele kuyimanje abakukhulumayo ngathi njengoba thina sikholwa kuKristu njengenkosi nomsindisi wempilo zethu. Kodwa thina we must endure the suffering, ngoba ngeke kube nzima, ngeke kube lula, ngeke kube lula, kodwa sibe nawo amandla ngoba siphiwe umusa ukuthi sikwazi sidlulisiswe. Sijombe size la ku 2 Timothy chapter 2 verse 8, uthi, "Always remember that Jesus Christ, a descendant of King David, was raised from the dead. This is the good news I preach." Yabona ke lana esikhuluma, because nje ngiyafisa ngempela ukuthi sike singene kule topic ye teaching, kodwa ngifuna nje sike singene ngayo in depth ngesinye isikhathi. Kodwa uyabona lana ukuthi uPaul as a teacher uyambuyisela uTimothy back to Christ, ngoba kumele sigade kulabo abasifundisayo ukuthi lento abayifundisayo ukusayona yini. Are they still teaching the right gospel? Ngoba manje kumele ukuthi akufundise, ngoba esinye isikhathi uyakwazi ukuthi wena as a disciple uphambuke. Ekuphambukeni kwakho, ngoba usuthembele ukuthi hayi, lokhu esengikufundisile, ngikutholayo kulo ngifundisayo, sengiyakwazi, kodwa kumele ubuyele, ngoba ekugcineni it all centers around the good news of the gospel. It all centers around Jesus Christ as our Lord and Savior. So akube nomuntu okufundisayo, ubone ukuthi umuntu okufundisayo usafundisa lento eyiyona, usakubuyisela yini kuKristu. Nawe futhi as a disciple you must have that discernment ukuthi ngisakwazi ukuthi bengiphambuka, sengibona ukuthi lento ayisayona, akusayona manje ngoKristu, kodwa isingami, kodwa ngibuyele futhi kuye uKristu. Have that ability, bazalwane. Yazi, esinye isikhathi umuntu uke ukuyangena ekukholweni, ahambe isikhathi eside, ahambe kahle, aphambuke ezweni, ngoba esephambukile uyasaba ukuyibuyisela. Abanye bayasaba ngempela ukuyibuyisela. Umuntu avele asabe ukuthi ngoba vele sengaziwa sengikhuluma izinto ezikanje, manje sengibuyela futhi la. Ngesinye isikhathi kwabanye kuyaba nzima ukubuyela back to Christ, ngoba umunye usuke ene-pride, ngoba ade sikhulume ngempakamo, ukuthi umuntu usenempakamo manje, kukhona ezinye izinto obuyasaba ukuyithobela, abuyele kuzona. Kodwa kuyasibiza ukuthi uma thina ngempela sesiphambuka, sibuyele kuKristu. Nalabo abasifundisayo nabo babe nayo i-ability, sithandaze ukuthi babe ne-ability ukuthi every single time sifundiswa, akube ngoKristu, noma ngesinye isikhathi uma sekujika, sekuphuma kuKristu, kodwa babe nawo amandla ukuthi basibuyise kuKristu. Glory to God, because the gospel is the foundation of discipleship. It is the foundation. So asibe ama disciples amethembayo uNkulunkulu. Let us obey God's word. Let us bear the spirits, or let us bear the fruit of the spirits of being a disciple. Sikholelwe kuye uNkulunkulu. Kodwa okubalulekile kakhulu, uma thina we have been given the grace that we have through Jesus Christ, ingagcini kuthina, kodwa futhi siyidlulisele kwabanye, senze izizwe abafundi. I pray that ukuthi nathi sibe naso ispirit sokuthi sidlulisele kwabantu, sibe ngabafundi. UNkulunkulu anibusise. Glory to God.